Nawu lo muthi lo owokucupha lo bengithe uyakwazi ukucupha isidumbu, uyakwazi ukucupha isilonda, uyakwazi ukucupha inxeba mawushawa umuntu, ufike la usho ukuthi ngigwaziwe la, kuvulekile inyama, ngoba ngicela ukuthi ngithole le nduku leyo yokucupha lo muntu ngoba ngikwazi ukuyiphindiselela, and ungigwaze ngoba wazi ukuthi uyisiqhwaga noma abantu bakubo bayiqhwaga, ayikho into engizomenza yona, ngizokunikeza mina lento ukuze simqede ubuqhwaga. Akukho buqhwaga la, indaba ubuqhwaga la ayisebenzi. Uma usufike la kumina ngizokuvala ubuqhwaga kulowo muntu, wazi ukuthi uzokudubula unyawo noma uzokudubula ekhanda, usinde, awukwazi ukurevenge ngoba uyisiqhwaga, udubula kakhulu, ayisebenzi leyo nto. Udubula ingane yami, wayibulala, akaboshwanga ngoba uyisiqhwaga, ayisebenzi leyo nto. Uma usufikile la kumina ngizokumsetha lo muntu. Lo muthi kuyasebenza esilondeni esibekwe ngomeqo. Uma unesilonda esingapholi, ilonda ke ngiyayishaya ngiyayilapha, esikashukela ngiyasilapha, lethi silonda ngiyayilapha. Uma uno nesilonda sakho esimilile ngomeqo, usho ukuthi ngiyafuna ukusiqeda lesilonda kodwa bengifisa ngathi singabuyela kumnikazi waso, uthathe le nduku ugcobe kanje esilondeni, usho ukuthi uma usugcoba uyakhulumisa, khulumisa lo muntu, usho ukuthi umuntu owenze ngaba nalesilonda asimile kuyena azafe, sizomila kuyena singapheli ngoba vele sakhanda uyena, yena ngeke akwazi ukususa. Mawusufake lo muthi uyozafa abulawe yisona, bese siyasilapha kuwena. Uzowugcoba namhlanje kuphela usuku, ngakusasa bese siyaqala siyasilapha, sasivala kuwena bese sibuyela ngakuyena. Uyasebenza ke lo muthi kakhulu. Namanxeba omuntu oseshonile, ogwaziwe, odutshuliwe, siyafaka khona la, silumbe silumbe silumbe, ulumbe ukhulumise ngenkathi ufake ukhulumise, usho ukuthi umuntu ogwazela, umuntu odubulela akafe naye, nakuyena sizokhala. Noma ngabe ukugwazile, noma ngabe ukushaye ngempama, kodwa uma ekushaye ngempama kwaqhuma ngozini, uyakwazi ukusebenzisa lo muthi wopha udane ungaligezi igazi, qonde straight uze kumina uthi ungishayile, nali igazi liphuma ngamakhala, ngizofika ngikugcobe lo muthi lo, ngisho ukuthi umuntu okushayile waphuma leli gazi aqhume kuyena afe, lizoqhuma kuyena afe.